Soluhle lukamakise kanti sekwamntazela kasekhathelo lwakhwathi inhlangu sikabombela obamlilo koqala kanje wakhwathi inhlangu selanga wayenguthume eqabotho wakhwathi esenyanga ezibunjwe ngezilahloma ovuke ngabasekuteni bethi inosi benobusithi mlashinkosi imvula esuke efini ihlimbalisa amaqula phezulu komhlangano nkathi ugadla ngentatho abasalohleze ecela kwathi phezulu komhlangano kwasala chwethi imvuluni kuthi phezulu abomisi kwasala enqonqongele egade ngomngana ngongolezela bongadela isigiyo ngamakhosi abantu abankulu abanikela esandleni oginkosi abangcwabe emaqadini egiyalibona unyazi oluvela ezulwini kwaginkosi abandlovu embande egiyalibona unyazi oluvela ezulwini Zulu eligiya ngamafuba kelagiya ngamabezothatha lemjondolana amatende loyiphonse nandadema bantu base-Afrika enagezeka isila somsolo webabala okwadlula unyazi kwethuthuko labosethwele uphaphele gwalagwala obakalifaka ngebheka kwabheka beza wafika babhabhadisa abalelo thina umhlaba ngengilosi zezila angena abasemhlabeni abafundisa ngababangena ekhosombeni abamihlemakamthetho ephenduka insemisini ngokhande ebafo buso labantu ubuthelezi yaphenduka insemisini ngokhande sola abantu ubuthelezi yozifika kwamqadula ukwambila mhlapho uyoqhotha izufe insindiso ekhetha izizwe ekhalele kwabasezulwini labethe amaphiko lasethembelisayo lasuka jubalala ngendlela yasesitholi lawagoqa amaphiko laseGreen Park bebenosisi bemanzozo bethi bakhokho zokhokho qaqanguqela ukuthi bongona lezulwini inkosi efuna ngabasehleni umenza kwenzela ezenzela ushintsha isiviphana amanyana umgaqo ephuza zasemhlabeni efike sentingashe kungasiboni ukuthi ubana sasezulwini silaba amagama egameni wadlula waceza esibukweni izozabawozizayisho amalemika haligaphile igama eliphakathi ogalaza besale bothi nguthume qabuthi tulintaphenduka uyitoto thwele abangaphesheya enqubeni onoswela umlomo babonomlomo babozolibisa unyazi ukuthi inkwenzi sisila sabasesiqalekisweni abaqalekisa ngokuyiphika indeni yangasezulwini inkosi abayiphike ekuphakameni abathe bekhiphe ekuphakameni avunywa muzi wakabhekusulu ngo-1978 bamemeza izwi likanzonjani ingqobo bethi phuma nyangasezulwini naba abafarisi bengamatshe esandleni kwakwafaka simuzi wasekwaphinda ulimi ilanga belisedumiseleni abafarisi befanisa inyama bethi ngumuntu inyanga bebungaphathi ikhwama esinye ngayiphathi ikhwama inyanga bengafuni ezilamlomo esinye ngayifuni imvamlomo inyanga bengachithi amathambo esinye ngayichitha amathambo uNkanda kaqedi kade kwasabemqedisa umpandeni ukujula abathe bemkhipha ngendlela ekuphakameni kwakwala intaba zasemaqhube kwakwangumuzi wathi ubuhleni bokuphakama ufakazela amakhosi akangqobe emaqadini kwangafakazi umzonjane enkosi akungqobe emaqadini ethi uluzwile udumela enyanga sezulwini lungena emveka amakhosi ufakazi udaba ekelibeni ethi uluzwile lenyanga sezulwini ufakazi indoda embi ethi uluzwile elenyanga sezulwini kuye kwafakaza usilwane ethi uluzwile lenyanga sezulwini kuye kwafakaza nodube nonjila ethi uluzwile lenyanga sezulwini lungena njengamakhosi abamchiliza ababefike bengamaqophetshali namhla sebejikela imbengasezulwini inkosi eqamba umuzi wasemhleni ethi ubuhle bokuphakama kujwayelene ubushelelezi unsikandi wasezulwini abathe bemphika bomhlaba bezulu babe bevuma bethi abadele umagama ekhame kaphilisa abanosizi uNkulunkulu wasemhleni obengakhethi ibala lamuntu onjengesivivini esithe sisuka njengesishingishane saphula isihlangu sosu lamacala enkantolo uqabadela ufungelwe ngabomhlaba zonke izizwe zonke izizwe.